thina sineyinqumo noma engcwele ukuthi yonke into esifanele siyikhulume njengoba injani injalo ukuthi ngeke sibaphoxa phela abantu kodwa kulotshiwe sikukhuluma njengoba kunjani mawuthi ivangeli inceke inkosi laqala nelamanje alifani mawuthi liyefana na alifani tu futhi angazi ngento engakanani nciko hamba ulanda amakhehla wabekela wabuze ukuthi lento eshunyelwa manje iyona na mongayikholwa apha amantombazana ahlukana nezono gelekeqe manje ahambayo nje nceko ahambayo ukade kushunyelwa ihlatshwe izintombazane ihambe yokwala umfana imshiye amantombazana manje akhonza nabafana athandana nabo esontweni okuqala lo buka into yesibili uivangeli laqala wawuthi ake ngithi njengoba manje khona amafoni ayikho intombazane ethengelwa umfana ifoni noma ingubo yokugqoka esontweni zisashiswa impahla zabafana zisashiswa asishiswa amafoni asalahlwa awalahlwa impahla abantu abaphenduke betshontshe emajalidini isashiswa ayishiswa abafana kade bezigebengu la ebandleni kade bezigebengu bekhomba abantu isashiswa izinto kade bezikhomba abantu basaphenduka abafana manje abade bekhomba abantu bethi mina ngangigebenga abantu ngangibamba abantu inkunzi ayisekho into enjalo isho ukuthini lento isho ukuthi libambambili ivesi kodwa umoya ngcwele awasizile Bishop